Niposte kahle madoda. Ningaphosa umbheke. Umsombuluko ngomhla ka-29 kuJuni 2026 sibone iy'thombe namavidiyo abeveza ukuthi uPresident Cyril Ramaphosa uhlangane noPhakela Umthakathi kanye noNgizwe. Okuthema kushaya umhla ka-30 ngosuku lweMashi, into ebesigijima ku-social media ethi ubekuphi uJacinta, kwenziwa yini ukuthi bahambe bonke kodwa uma sebeyohlangana noPresident uJacinta ngobese angabi ingxenye ye-meeting yabo ngoba phela babonke labantu. Kwase kuvela inkulumo eziningi ezithi ngenzeka na ukuba uNgizwe benoPhakela Umthakathi they've betrayed uJacinta ngobese oganele kwaZuma. Kanti ey'nsukwini ezandulela lento eyenzekile, ubaba uZwakele Mncwango we-Action SA ubuza ukuthi sekukaningi ebona ama-meeting lapho kuba khona uJacinta noPhakela Umthakathi kodwa uNgizwe angabibikho. Ngabe isizathu salokho yini? Akekho-ke waphendula. Into eshiwo nje uPhakela Umthakathi uthe yeba indoda phela akazange aze achaze into ey'ningi. Lokhu kukwenza ukuthi kube khona iy'nkulumo ey'ningi. UPhakela Umthakathi ngesikhathi ene-media briefing wazise isizwe se-South Africa ukuthi ngendlela abizwe ngayo ubebiziwe, ubengeke naye ethi ebizwe naye abebizwe wakhe umuntu afuna ukumbiza. Njengoba bekubizwe yena, ufikile ngisho indodana yakhe abegibele nayo abehamba nayo ngemoto ayehlangu ukuthi izoshutha noPresident. Amazwi lawa kaPhakela Umthakathi. Kodwa namhlanje khona lo mfolo wakwaNtombela ozibiza ngenkosi abambiza ngengoba makhosi ubhale kanje ku-Facebook page wakhe uthi iqiniso liyawehlula amanga. Ngibongile umfana kaPhakela Umthakathi ngokuthola isithombe nomongameli kwi-meeting eGoli. Wayesefaka lesithombe sila ku-screen sakho, wayeseveza uPhakela Umthakathi eshutha lensizwa kanye nomengameli. Kodwa yena uPhakela Umthakathi enkulumeni yakhe uthe umfana wakhe akehlanga emotweni. Umbula ukuthi lo muntu lo okhuluma la usondelene noPhakela Umthakathi, lo ujwayele ukuvunula nje futhi uhleze ehamba nabo phambili. Uyo lothi iqiniso liyawehlula amanga. Kwenye ipost yakhe ubhale kanje: amanga maningi kuneqiniso, amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Ubanjelwane umfana ngophongo, ubefuna ukuthi ngophondo. Yonke into ingawe, umona osobala, ucindezela abanye abantu, uphusha izinto zakho ngamandla abanye abantu. Wayesethi #umdlalo webhakede. Ngithe kuqaleni lo mfana obhala la usondelene kakhulu noNgizwe ngoba phela ungasekho komama likaNgizwe ungakwaNtombela noZoso noPhakela Umthakathi usondele. Futhi usuyayibona le nkulumo ethi kukhona uPhakela Umthakathi afumbathiswe khona ivelaphi. Lelo kikhulunywa aze uPhakela Umthakathi athi yena ufike efaka amashoba eqimbile beqimbile na kodwa ufike efaka amashoba waphuma njalo akho la bengangena khona imali. Kodwa le nkulumo ethi kukhona kufumbathiswe khona uPhakela Umthakathi usuyayibona ivelaphi. And uthi lo mfana uPhakela Umthakathi uqamba amanga udla amandla alo mfana lo wakhe angafuni ukuthi kwazi ukuthi ubekhona naye. Akuyona imatch and match ebifuna uPresident. UPresident befuna uPhakela Umthakathi. Wabiza uPhakela Umthakathi. Uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade bize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna baze kwayoshaya u9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu, yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano.
professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba uyishutha nomongameli, because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child. Yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli, because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiyubani mina uhlangana nomongameli. I did not call to center one because I went to that meeting as Insizwa Nomzizwa. I don't report to much and much. Secondly, it was very late and I don't speak to Jacinta after 8 o'clock because she's the wife to Mr. Zuma. And we have our own meetings, secret meetings, where we sit and talk and discuss things. Cela ukuzukuphawula kwakuthi wena ubona kanjani emveni kwama-post afaka umuntu osondelene noPhakela Umthakathi, oyisihlobo sikaNgizwe, ethi uPhakela Umthakathi uqamba amanga, udla amandla le ndodana yakhe. Lo mbona ku screen ngapho uPhakela Umthakathi uthi yena indodana yakhe, futhi uthe incane indodana yakhe, ayehlanga ngisho kwehle emotweni ukuze ishuthe nopresident. Ngaphambi kokuba ngikutshela iqiniso ngale nto eyenzakala la, ngiyafisa ukukubeka lokho amanga ne-information, misinformation iyalibulala izwe. Lezi zinto ezimbili ziyalibulala izwe, hayi kancane. I-content iyalibulala izwe, ngoba njengoba uFacebook ubhadala ngama-reaction, ngama-comment wabantu, ukubone nawe uma ubhekelela ivideo kuFacebook bese kungena i-advert. Ingoba uFacebook uyakhokha. Manje abantu basebenzisa noma yini ezoletha ama-views. Akafuni nje umuntu uthi abe original, aziwe ukuthi ukhuluma ngani. Yingakho-ke sizogcina siba nale nkinga ekhona. Uzoyibona le nto engishoyo ukuthi iyinkinga kuphi, ngoba ngizokuvezela iqiniso ngalonke le nto eyenzakalayo. Angisakubuza umbuzo manje, sengizokuphendula ukuthi ngabe uPhakela Umthakathi umbetrayile uJacinta na. Ngizokupha impendulo manje eqondile, kodwa ngiyafisa ukuxwayisa, i-content iyalibulala izwe. Niyokubona ngelinye ilanga, kodwa i-content iyalibulala izwe, ngoba iningi kakhulu impilo eyifake oyibona kwi-content. Ifana nama-reality shows, ine-script leya nto iyaplanwa, kodwa akangifuni ngena kulezo zinto. Ngiyaxwayisa nje ukuthi njengoba i-content ikhokha, kufanele wenze i-content kahle ukuze ukhokhelwe ngomsebenzi wakho, kodwa ungaxabanisi abantu. Ilokho nje ngikubekayo. Yingakho abanye abantu abangenayo i-content bekhetha ukuba nqunu la ku-social media, ngoba bayazi ukuthi amadoda la eSouth Africa obsessed ngocansi. Ingakho osisi bethu abaningi behamba nqunu la. Umuntu ohamba nqunu kuba nama-followers amaningi ngoba uhamba nqunu nje. Noma bengelale naye, kodwa uma bembone nqunu uzoba nama-followers amaningi bese kwazi ukwenza imali. Angidluleke lapho. Utshathu uGodo lo sebenza ekhosini, uMakatazidi udla ngoba adle itolo, ubhale kanje. MC Tjatha isibatshaza sakaNongoma uthi lapho wazi kahle ukuthi lo uSakhile Ndlovu ongumthwebuli kaPhakela, njengoba usumbiza ngengane yakhe nje. UKatsheni mdala kabi ukuthi usungaze umbize ngengane kaNdabandaba, futhi wazi kahle ukuthi ngempela ingane kaPhakela yayisele emotweni, ukuthi nje uphethwe yilesi silwane esikudlayo. Iyeke lento izamayo wentombela, izokubangela isigcwagcwa lapha yakwaNongoma bhuti. Lo ombone esithombeni noPresident uCyril Ramaphosa uSakhile Ndlovu, uyena oshutha uPhakela Umthakathi noma kuthiwa uhamba kuphi. Amavidiyo sukuwabona kaPhakela Umthakathi awaphosta kwi-page lakhe le Insizwa Nobunsizwa, noma kwi-Facebook page yakhe ethi uPhakela Umthakathi, Inkosinathi, Inkosi khona
Phakela Umthakathi Ndaba asuke eshuthwe ile nsizwa le akuyona ingane kaPhakela Umthakathi. Yingakho ngithe amanga ayababulalisa abantu. Bangaka abantu manje asebemthuke bamthuka uPhakela Umthakathi, bambiza njengomuntu ongathembekile, bambiza njengomuntu onamanga, bambiza njengomuntu obetraye uJacinta, njengomuntu oqamba amanga wathi ingane yakhe ayizanga iziphume emotweni. Bangaki? Ngenxa nje umuntu oyedwa uthatha isithombe sikaSakhile. Inhlaka Production ibhale kanje: abashuthi Inhlaka Production, uSakhile Ndlovu noKing Zoso, njengoba ubabona-ke bewu-3 ngapha ilo weNhlaka Production, phezulu uSakhile, ngaphansi uZoso. Yonke indawo ungizwe la hamba khona ushuthwa uZoso. Yingakho nemiyalelo wenkantolo emveni kuba i-EFF imangalele yathi kufuneka enze ipost ayifake kuKing Zoso la axolisa khona, ngoba yonke indawo la asuke ungizwe eshutha khona umuntu oresponsible for ukushutha ungizwe uKing Zoso. Nabo-ke abantu bebathathu. Lo mfana lo uthathe lesithombe wathatha ngoba uPhakela Umthakathi yena obebashutha. Ngikhuluma ngomuntu owaziyo. Yingakho ngithe i-content iyalibulala izwe, ngoba njengoba ikhokha i-content kuyadlalwa kodwa ngey'mpilo zabantu. Kubantu abathanda uJacinta nabathanda umsebenzi awenzayo abasambuki kahle uPhakela Umthakathi ngenxa yalamanga ashowe lo mfana. Angiyibambe le video. Cela ukuze ukuphala kwakho la comment section. Ngizwe ukuthi wena ubona kanjani. Angeke ngibonge kulaba abangifisela iy'lokotho ezinhle ngesikhathi bekuwusuku lami lokuzalwa. Ngiyabonga kakhulu. Nakulaba abangifakelile imali njengoba ngesicelo sami, ngiyabonga. Nabasacabanga futhi ukuyifaka, yemukelekile. Kodwa ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.